Somebody come and look at this. Oh my God! Okay, it's happening. What's happening? Look at this. Into enginyanyisa ngendoda enetshebe nje. Ngisho ingahlala kwindlu enungayo. Maklini intshebe kuphelile nje. Omunye ujabulafe mayeza wethandi. Ahli intshebe. Ngaboni bambhuqa. Ziyakhala manje. Umuntu onentshebe, umuntu onerasta bayafana nje bahlezi beyi-two phethu. Hey, kahle bo, hey! Listen properly. Abantu abanengqondo bayayiqonda intshebe. Bebeka imali. Wena beka intshebe lapho awunamali. Hayi kodwa ophi ayijane nabaziqhatha nje nezinkinga besingazazi. Sisekake. Imagine nje sokulokhu udlalisa intshebe yendoda enganamali. Ngathi udlalisa ilokhonja engavuki. Yahlanya futhi ngeke usalapheka. Kwakona nje ukusho ngobhebhenene lentshebe kodwa ungenamoto. Siyopexezela ke ngomkhaba la emgaqweni ilanga lonke. Yebo. Ivale mfana.